sokuxoxa ngawo so bese uchaze ngelanga lokho kodwa Okay. Yeah, ayileli gama awungilibe nje ngivele ngiqonde impela nje umuntu efa. Yeah. Ngaliniko ba ubheke Muzithola. Ngokusukela Ukuthi besihamba ama festival nama shows umfomo lo isilomo sabantomazana masiqeda ukuperforma uthi mboku kuyena okay uphinde ukuthi mboku kimi and mangabe ilokho eyibuka lento le iminyaka ihlaphe wavela wathi nje iminyaka iyenzeka sebenza naye wathi album agcine ngayo ethi imali yabelungu sasisodwa e-studio mawulela khona imvumo lapha sasebenza naye kwaku December wonke weqala ufomo ukuthi angayi ekhaya ngoDecember kanti ufuna ukuthi i-album yakhe iphume ngoFebruary kanti uzoshiya waliveza lapho le ethi sixubo sabantomazane eveza lapha ukuthi igama vele ekade esenginike lona kwase ukuthi nami ke mase sengiphusha ilegacy yakhe ngapha from ukuthi ayi nami angikhombisa ukuthi nami ngile talent angisemsele igama lelufowamo lo angicamba loba ngilithole nami ngokushaya izizwe sina mfowamo lo beshaya izizwe